Kudala bengiwathanda lama movie ama-China ngizwe kahle kudala bengiwathanda lama movie ama-China but yinye into engifundisile kulama movie ngisawabuka ngikhula ukuthi i-student besingabe umaster saphila. Let me repeat myself. I-student besingabe umaster while umaster saphila. Besibona i-student siseva umaster empini, umaster tesekuzophela ngaye simseve. Sibona i-student sesinamandla okudlula kaMaster, kodwa for a fact ukuthi uMaster usaphila, i-student was never become a master. Asikaze saba umaster esaphila. Ngiqonda ukuthini ke empilweni? Ngifuna ukuthi lento ye-submission is very important bafowethu. Umuntu owumaster empilweni yakho, enkosini nobaba wakho enkosini okuzalayo, no matter noma unganamandla kangakanani naye, no matter noma ungaduma kangakanani, no matter noma ungashumayela kangakanani, no matter noma ungathandwa kangakanani, into yokwenza ukuthi one day you become a master, museve umaster wakho up until uNkulunkulu uyamthatha. Mombone ehlwithwa phambi kwakho nakuwe kuyoba njalo. Usho njalo Elijah no Eliya no Elijah, Eliya no Elisha mangabe besevana belandelana, uthi lo munye nginika amandla aphindiwe kuwe. Usethi no, ucela into enzima nokho, kodwa leyo nto yokwenzeka uma mina as your master, mina as your father ungibonile ngisuswa kuwo, kusho ukuthi ungiseve kwaze kwafika ekupheleni kwensuku zami. Lawo mandla ayoba khona kuwena ukuthi nawe you become more than a master. Ngifuna ukusho njalo nje namhlanje. uNkulunkulu akubusise. Ngiyathemba ukuthi uyangizwa, awungizwa ngama goosebumps kodwa ungizwa ngeindlebe zakho ezizwa kahle. God bless you.